This is King Phakanzama Dam at Midi Ilov. Sanibonani. Iyona ke King Phakanzama Dam. Iyona King Phakanzama Dam la. Bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphakuda kweyini ngoba ingwele le ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholotho likaMentshise Thuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini xa muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedengabane kunogwatho phathwa ikhulule ngufoka amakhanda indlondlo le enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana ikhona eKing Phakanzama Dam. In case you don't know, siyabuka nje ziyenzeka izinto siyayibona i-ad hoc committee ibizile yabiza uKurt Mahlangu ngisazothinta lolo daba lelo. Siyayibona neMahlanga Commission sazolithinta likhumbuleke bengabe ngikhuluma ngisuke ngazi ukuthi ngikhuluma ngani angiyikhulumi futhi into engeke ngiyimele futhi angiyikhulumi futhi into engeke iziyenzeke. Angiyikhulumi into engeke iziyenzeke. Bathi tata lidude edamini kwadideko ntaba kazikhonjwa. Where mami Asia sazolithinta udaba yasetshenzwa kakhulu la King Phakanzama Dam. Ngangishilo nakuqala ngathi ke le mshini la kuyona eyami ngiqashile ngiyakhokha nje ngoba kuyasetshenzwa edamini ngangishitha kuyona eyami angifuni umuntu uzothi uKing Phaka usenama excavator usenama power star. Cha, ngiqashile nje inkosi yami ngoba phela ngihlonipha umyalelo mase kuthiwa enza u1 no2 no3 ukuze kuphila abantu. Angishonike lena le mase uphumile umyalelo linwebe idamu ukuze kuphila abantu. Ngiyakwenza lokho okwami ukwenza lokho engisuke sengikuthole njengomyalelo. Okay. Empilweni into ephazamise kakhulu impilo yabantu kuma families. Awutata lidude edamini kwadideko ntaba kazikhonjwa. Into ephazamise kakhulu abantu kakhulukazi abathandanayo nabakhumuzi izimfihlo. Imfihlo iyingozi enkulu bengabe kwakha umuzi. Akufanele mangabe nibambisene nowakwakho nakhumuzi bese niba nezimfihlo okungathi bengabe ithola omunye imfihlo a decide ukuthi uyahamba lekhaya. Akufanele kube nezimfihlo ezinjalo ngoba umuntu lombonayo akahambi yedwa unezidalwa ahamba nazo ezibona yonke into. Uthi unemfihlo wena idlozi nalomuntu liyayibona imfihlo nayo umehluko liyazama ukumthayimisa akakathayimi. Liyayibona imfihlo kufana noma ke nawe wenziwa isilimo umuntu angakuzama ukwenza isilima wena kodwa into ekuneshoyayo ngeke alenze idlozi lakho isilimo esethanda ngeke alenze idlozi lakho isilimo. Singabheja imali ihlale ngakuyena ngoba vele ngizowina. Amadlozi abantu ayahlonishwa hayi kancane ayahlonishwa amadlozi abantu.
hayi kancane umuntu noma ungangamhlonipha yena but idlozi ahamba nalo lihloniphe ngoba idlozi lomuntu maselilwa ayakuvelela amabhadi wena womuntu. That is why ngisho nje ngithi ngoba nje ngila edamini sizinwebela idamu again. Oh liyanwetshwa uNkulunkulu wami naleli damu lakhona. Nwetshwa yonke into. Nwetshwa yonke into. Liyanwetshwa. Lapho ukhona mfethu ngiyakucela ungabi nemfihlo engenasidingo. Ungabi nemfihlo ongathi owakwakho bengabeyithola. Ngoba once kwaqala ikhala aba nemfihlo sekuyaqala kuba nama challenges angenasidingo enziwa ngamabomu. Ungayiqali nje imfihlo engenasidingo. Uma kuukuthi umuntu wakho nihleli kamnandi niyathandana munikeze phela uthando. Munike uthando ngoba nihleli kamnandi nje. Uma uthando lweni selingasalawuleki senixabana njalo azihlukane phela indlela. Ngoba once abantu baqala baxabana umsindo waba toxic ayiphindi lawuleke kalula leyonto ngisho sebefuna ukuyilawula uvele uyiqhamukele wona umsindo ivele ifikele wona inhliziyo encane nawe ungasathanda ukuba nenhliziyo encane sekuzenzekekela kona ngoba nixabane kwaze kwaba toxic. Inoma inini funa uavoid ukwenza ingxabano ezogcina yenze ngazuthi nizitha nomuntu engabe niyathandana naye. Funa uavoid ukwenza izimfihlo azothi bengabe yibona umuntu wakho bese sikwenza ukuthi ungathembeki inguna phakade kuyena. Ungabi naleyo mfihlo. Ungabi naleyo mfihlo. Iba nemfihlo akuzothi noma eyibona kube lula ukumchazela ukuthi hayi la bekunje kwaba nje bese ethi awupha usho ngani uthi ngiyaxolisa sithandwa sami bese okay it's okay ke but ungaphindeke ngoba ayinasidingo liyonto. Ayinasidingo liyonto. That is the reason why ngisho mina ngithi noma inini mangabe sibamsene kuyoba lula ukuthi sinqobe. Yilana ke mina la ngibhuqa khona imizi abafokazana ngothola lutho likaMentshisi. Yilapho ke la ukuthi mase ngifike khona ngithi sengisekhaya elikhulu. Ikhona kwesikaMakhanda oil isigodi khona ke la. Khona ke la kwesikaMakhanda oil isigodi. Thanda ungathanda bangibizi King Bhaka for nothing bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini ngoba ingqwele le ebhuqa imizi abafokazana. Ikhona la ukuthi mase ngilwa ngoMakhanda oil ngithi nqoba lapho ukhona ekhaya nqoba izimpo zaziyo nqoba ngisho izimpo ongazazi ngisuke ngikusho kila. Yikho mase ngithi sebekuzama esile bezama ukuvala izinto zakho bezama ukwenza noma yini phezi kogcobo lakho naphezi kwesiphiwo sakho ngithi siyaqaqa ke siqaqa khona. Idamu lami leli liphakathi egcekeni as you can see. Phakathi egcekeni lapha ubonanga kahle. Iphakathi egcekeni la ama steps ehlela kulona bese ngena endlini. Mase ngishilo ngathi siyanqoba manje mase ngishilo ngathi akukho kumele kume endleleni ngisho izitha zakho ufuna ziveze. Ezinye ifike seyigaqa ngamadolo uzoxolisa ezinye azigwethe inguna phakade makuthi azikwazi ukuzehlisa. It's either umuntu uyazehlisa noma ugwethe inguna phakade kukuyena umuntu obayisithi ukuthi wenze njani. It's either uyaxolisa noma ugwethe inguna phakade. It's either ufike ekseni ngo4 uzocela uxolo noma ugwethe inguna phakade. Nawe ke lapho ukhona mfowethu ungazibambeli ngezandla izitha zakho ngoba izandla ziyabophisa sikhona nje sokugwebela yena umuntu emhlabeni siphinde simgwebe ezulwini kodwa siqale siqinisekise ukuthi ngabe ingxabano yenu isisesigabeni sokuthi angagwetshwa yini noma kufuna kuqaqwa into zakho nje wena siphume kubantu abanomona ngoba kubona bonke abantu abanomona kubona bonke abantu abalwa nawe ekumele bagwetshwe. Abanye abantu bayalwa nawe ngoba kumele kusebenziseke bona ukubheka wena ukuthi ustrong kangakanani. Abanye abantu bayalwa nawe ngoba kumele ungabi kwi-comfort zone. Kumele usebenze more. Mhlambe balwa nawe nje mfethu uselokishini.
usebenza kakhulu kuphela ukuthola umuzi ozokukhipha elokushini noma balwa nawe nje ukukoma zakhele emjondolo isebenza kanzima ukuze uhambe uye elokushini sebenza ukusuka akubona bonke abantu abagwetshwayo ngicela ukuyisho leyo nto even emsebenzini mfethu akubona wonke umuntu othi mawungazwani naye emsebenzini sekumele agwetshwe omunye umuntu uyaqinisa izitha ziyasetshenziswa ukuqinisa ukhakhayi kwesinye isikhathi kodwa zikhona zona egwetshwayo enjani egwetshwayo ilezi esuke zifuna ukuthi ufe enjani egwetshwayo ilezi eseyizame kaningi zizama ukuvala umsebenzi wakho noma impumelelo yakho uzama ukuyivala sebezamile ake uyamgweba ke leyo ngoba naye bandla shema usuke ezama ukugweba ngamandla amancanyana umehluko mawugweba umuntu mhlawumbe ifuna ngiyicacise ngoyicacisa ku live lento le kahle mawugweba umuntu kuthunyelwa imimoya uma seyifikile imimoya iyona ezodecide ukuthi imgweba kanjani kukhona kuthiwe nanga umuntu emsebenzini usezame kaningi ukuxoshisa nawe sewufuna ukudila naye kuthunyelwa uyeza siyasihlola isimo sakho kuqala ukuthi ngabe inkinga isemsebenzini noma isekhaya noma ikuphi noma isekhaya la uzalwa khona noma isekhaya la uhlala khona nezingane zakho siyayibona inkinga sesiyabheka ukuthi lo isithi emsebenzini ngabe kwenzakalani sesiyabotha usetshenziswa yinkinga ezisekhaya siyamiyeka osemsebenzini sidila nenkinga ezisekhaya cha lo semsebenzini cha uyena impela onenkinga osekhandela izitha sesiyayithuma ke imimoya in the form of makhandakhanda mayifika imimoya iyona ezodecide ukuthi izomsebenza kanjani eminye ngamginqa nemoto kwesinye isikhathi uzokuthube kwi-accident kwesinye isikhathi angagwazwa abantu kwesinye isikhathi angadutshulwa abantu nje afa umuntu to rest in peace kwesinye isikhathi angavela avumbuka ilonto umuntu avela abole umlenze aphela athi nya kwesinye isikhathi angagula nje kwesinye isikhathi nje angavele nje ashawe into nje avela sakazeke phansi ekuseni ngovivi ushawe isilwane sesakazeke phansi zibaningi izindlela kwesinye isikhathi ngaduma izulu lingene limshaye uma uthumela imimoya kwi-level ephezulu yoku-understanda imimoya uya-understand ukuthi kudecide yona ngoba mase uyithumile imimoya uma ngabe ifuna agwazwe ingoba isuke igangela nje ifuna ukudlala ngegazi lakhe ivele ithole nje izitha zakhe zimgwaza umuntu uthumela imimoya kusamele ngiyifundise kahle ngelinye ilanga ngoba ngike ngibezwe abantu athi umuntu awungithakathe phela ngibone etshela omunye umuntu ngithi kuseyingane ke lokhu ngoba phela mase uyithumile imimoya eminye ingakuyeka wena imimoya kufuneka wena eminye ikuyeka imimoya ivele iyoshaya umuzi wakini kuvele kuduma izulu kusakazeka imizi yakini phansi ngenxa yakho wena wena muntu oyedwa ingakho noma kuthiwa uyagoloza masushona akubi ngawe kuba ngabantu bakini sekufuna abangcwabe that is why ukuyiphatha kahle emhlabeni kubalekile impilo is not about you it's about abantu abakuthandayo nabantu abakuzele nabantu abaresponsible empilweni ngike ngibezwe mina abantu athi umuntu hayi anginendaba nokufa mina vele masufile nje wena kusuke nje kufinja abantu abeza ubuhlungu abantu abaphilayo uma uziphethe kahle ucabangela abantu abaphilayo bangezwa ubuhlungu ngenxa yakho sewudlule emhlabeni. Nkulunkulu anibusise lapho nikhona bye bye. Inamba yami 07